Siyabingelela ababukeli emakhaya, udokotela wenu lo umgibe wensizwa. Ngiyathemba niphila nonke nonke kwelikaMthaniya, phesheya kwelwandle, Cape Town, eMpumalanga, Durban, Maritzburg, iTheku lonke, ngiyathemba ukuthi niyaphila. Namhlanje babukeli nakhu enginiphathele kona, udubula bheje lona, udubula bheje, udubula bheje lona, ngisho ngakuthiwa uphathwa izinyawo, uney'nyawo ey'ngapheli ezikuphathayo la, uphatha ivalo, ivalo eziwu-10 la, uphethwe isinye, ngabe isinye sakho siyakuhlupha, uya kodokotela lokhu ekuhlinzwa la, isinye siyaphela. Uphathwa inyawo, imizwa uyizwa kahle, abantwana ubatholi, uphathwa isinye nelonda esinyeni la, udubula bheje uyasiza, uwona okwaziyo ukuthi ulwe naleyo mpi esuke ikuhlasele ngaleso sikhathi. Abanye bathola imeqo, uthola unomeqo omdala ohlele egazini lakhe, noma unelumbo elidala ehlele egazini lakhe, uyakwazi ukuthi awusebenzise. Nomuntu induku yakhe engasavuki, uthola akusenzeki lutho, uyakwazi udubula bheje ukuthi amlamulele, akwazi ukuthi kuvuke imizwa yakhe, abuyele esimeni, abe indoda, unkosikazi akwazi noma owesifazane akwazi ukuthi imizwa yakhe isebenze kahle, alapheke ngokwesinye sakhe, ngoba hleze omunye uthothi kade elokhu ehamba odokotela bethi ubuhlungu isinye, makushintsha iweather kuba buhlungu isinye, uyakwazi ukuthi asizakale. Ungamthola nje nawe lapho khona, nakuphi nakuphi ungamthola udubula bheje, akwazi ukulungisela impilo yakho. Hleze uphathwa izinyawo, ziyavuvukala noma ziyajuluka, lo umthola nje ngo-150 nje kuphela, usebenzisa nje ipu ivalo noma ipuni eziwu-10, ukwazi ukuthi uthathe ngaye, ukwazi ukuthi ke kube right ke lapho osuke unenkinga khona. Ngiyabonga kakhulu, udokotela wenu lo umgibe wensizwa. Ukhumbule, akukho kungenziwa la ekhaya, yonke into oyidingayo uyakwazi ukuthi uyithole, uyakwazi ukuthi ulashelwe yonke into okhala ngayo. Kuphela asinazi inunu esikunikeza zona esithi zethwalisa noma senza, cha, asithwalisi la ekhaya. Kuphela nje sikhandela into amagona noma igubhu, noma into enhlanhla ezokwazi ukuthi isize wena, ihambisane nobudlozi bakho. Khumbula phela, udokotela umgibe wensizwa kuwo konke akwenzayo kusuke kuhlambisana, kuhambisana nedlozi. Ayikho into engiyenza mina ingahambisani nedlozi lakho. Ngiyabonga kakhulu.